Kabu yini kwenze njani uyaphi nezikhwama Hayi suka Yeni mankulumo thula Kukolinde ngihluphayo emoyeni wami nje emoyeni wami nje Hayi bo ndoda awukhulume ukhona into ekuhluphayo emoyeni wakho yini kwenzakalani Awungithi yimpi yimpi emzini ababeka Hayi bo ndoda yimpi yani manje leyo ndoda esekhaya indaba enkulu indaba yini kwenzakalani Isho ngazama ukukhuluma la ekhaya ngempela abanali inhlonipho Hayi bo ndoda ngenxa yenhlonipho nje usuza udube ikhaya uyahamba manje usazobuyela khona lapha ngakini noma uzohamba nomphelo Angeke ngiye ngakithi hayi bo ndoda phela ikhaya iyona indawo enothando oluningi ungalingi ushiya ikhaya ndoda Lolu thando bungitshele ngalo awimbela halukho yongichazela uthini na awimbela halukho ndoda ngoba phela uzeleke izingane zakho uzokwenza njani ngazo Shuthi yolale maweni ingane sami nazo siyokhulela endabeni nje